Thokozani sanibona ndumelang abusheni endalo lobulisa inyanga yompedi mkhulu dingisegoli Johannesburg CBD. That's where I am. Lana kule ndawo le. It's where umuntu afunda ngamadlozi. It's where umuntu afunda ngamathongo. It's where umuntu afunda ngengilosi. It's where umuntu afunda ngendaba zikamoya of which are affecting us as black people. Lana mtakababa angiphakamisi any mlungu or anything of which has to do with Western countries or Western people. La ngikhuluma ngezinto engiyaziyo ukuthi zisiza abantu ngokwendabuko, ngokomoya, ngokwesintu. Thina sabantu bendabuko, thina sabantu bomoya, sikwazi ukukhandela idliso. Leli dliso leli ulithumela indoda yakho ilele ebusuku. Awumudlisi lona, awupheki ekudleni. Uthumela ubabazi wakho leli dliso elele ebusuku. Lingene. At some point kunengane yakho ewunyawupe boy. Le ngane yakho unyawupe boy iyahlupha. Kumele ngane le uyidlise. So that izokwazi ukuvuma ukuthi uyithathe uyimukise la ufuna ukuthi ekhona for ukuthi bamtraine lisinyawupe or any drug for that matter ehamba ngaphakathi kena. Sidinga idliso. Leli dliso liyasebenza, liyalungisa, lilungisa umuntu from A till Z. Kunabanye abantu unoboss, but uboss wakho akwazi ukuthi akulungisela akuphakamisa izinto zakho. You need ukuthi udlise iboss yakho. Mkhulu iboss amngilisa njani ngoba mina ngiyiphekeli? Akumelanga uyiphekele. Kumele uboss wakho umthumele ngomuthi ebusuku elele. I repeat again. Uthisha kune HOD esikolweni. This HOD esikolweni ufuna ukuthi iphume kungene wena. Ufuna ukuthi uprincipal ayenze ngakho konke. Wena what you do udlisa uprincipal ngaleli dliso leli. Awungizwa. Nhlobo, awungizwa. Uyasebenza kamlungu wakho. Kodwa umlungu wakho akakuholeli imali right. Mdlise. By the time ulele ku back room, umaster wakho once eqima ama light uyambona. After 2 hours, mthumele ngalo muthi lo. Uzongena right through ngaphakathi kuyena. Lo muthi lo ozokwenza ukuthi uboss noma umaster noma umedem ekwazi ukuthi ekunikeze imali ngendlela leyo ufuna ngayo. Abantu abangena kwinyanga yompedi TV, they are familiar with many African things of which are happening around South Africa and many other countries at large. Because of the channel, you are gaining spiritual wisdom and spiritual freedom. And which is something you need to gain spiritual freedom and spiritual wisdom. Ngoba uma ungekho free spiritually, it's a problem. Uma ungekho free ngokamoya, it's a problem. Kumele ube free ngokamoya. Uma ufree ngokamoya, konke kukwazi ukukhanya. Uma ufree ngokamoya, konke kukwazi ukuhamba kahle. There are things of which you as a black person need to know njengabantu abamnyama ukuthi when umuntu ezala nje amantombazana kuphela, how do we do it uthi ezala abafana? Lokho yinto zabantu abamnyama, akusizinto zabelungu. And the abelungu, they can never render any help for you kulokho. I repeat, abelungu, they can never render any help for you kulokho. Udinga uhloka abantu abamnyama bazokufundisa lezi zinto lezi. Ngizokufundisa mntwana wami ukuthi uma uphahla, what you need to say and what not to say. Kunabanye abantu namhlanje indoda yakho ikushile imikushile ehlala next door. Indoda yakho ikushile ehlala 5 houses away from your house. Kunabanye abantu bashiwa amadoda bangalwanga.
kuna abanye abantu bashiya amadoda bangalwanga. Monna tswe fela o senga o tlo re e ya hao imkhathaditse. Monna avuke nje kuseni ezwa nje ukuthi le yakho ngathi imkhathazile. Ezwa nje ukuthi le yakho imkhathazile. Indoda ivuke kuseni izwe ukuthi le yakho imkhathazile kungqonamba ebheka somewhere. Uma eqeda umenzi nix. Thatha leli dliso lomoya uthumele ngalo ehleli lapho emfazini wakhe lomusha lo athi ungqono kunawe. Hela ngwaneso, akho bantu abazodlala ngingane zethu nengingane zamakwethu ngosisi bethu ngobhuti bethu thina siloku sikhona singodi. Angiyala shem, angiyala, ngiyala khehla ngiyala. Ngidinga ukuthi ungifonele. Call me. Ngifonele. Leli dliso lomoya is something small engaka. Ingaka. Uma uqeda kumshaya ngalomuthi lo, uthumela nje kayi1. Uma uqeda nje kumshaya, uzigcoba ngawo umzimba wonke. Awubonakali. Ingeke uzigcoba ngawo umzimba wonke. You know what happens? Do you know what happens? You won't believe. Uma umuntu esicida umshaya, kumele ugcobe ngawo sote kwazi ukuthi locate ukuthi ubani umshaya ngomuthi. Ukwazi kanjani umeza kuwena ufila lento ekade ifila. By the time uthi lo ya uthumela, uphupha ngawo uboniswa ngawo uzwa wena egazini lakhe. By the time wena uzofika uyajabulela. Uma ehleli kuphi uyabuya ezela. Uma kuumuntu ofujisa in charge of giving promotions emsebenzini, ngisho nangathi uyayichara khona inengqondo eqine kangakanani, uma ngikwenze lo muthi lo, angifuni ukuhleka. Uyazi, angifuni ukuhleka kuyoba ngathi umkhulu yazithengisa. Angifuni ukuhleka. When I try by all means to have money and come and see me. Idliso lomoya mkhulu malini mntaka baba. Idliso lomoya it's mainly 5,000 rand. Uma ungena 5,000 rand angasi. La sikhuluma ngezinto ezinkulu ke ezambiswa yilwane. Idliso lomoya is just 5,000 rand. Umuntu usebenza endaweni ufuna abantu balabo bonke bakuthande bayenze into oyifunayo, bashaye ngedliso lomoya. Bashaye ngedliso lomoya. By the time belele ebusuku bashaye ngedliso lomoya. Ungaloku ihluphekisa. Ungaloku ihluphekisa. Bashaye nje ngedliso lomoya. Bashaye ngedliso lomoya. Batho ba Yesu babula ke ure bona whenever uma bayenze kumele ukuthi baphakamise impilo zabo basukumela impilo ngamandla. They don't do that. You always believe in ukwenzelwa. You always believe in ukuhlulwa. I don't know why. You always believe in ukuhlulwa. Indoda yakho bayithathile, bayithathile ngizobona omunye. Indoda yakho monna hawo ayinkweki basadi babang. Umfazi wakho athathwa abanye amadoda besuthi uthola omunye. Awukho serious. Awukho serious. Awukho serious. Umfazi wakho monna hawo monna hawo. Hayibo. Awumhlole lo. Awumhlole lo. Thathe obunye umfazi enye indoda besuthule khehla. There must be something wrong ngawe. Mina ngithi manje njengoba kuyimanje ngifonele njengamanje. Ngifonele njengamanje. Ngifonele njengamanje. Ngibuyise isandla sakho. Ngifonele njengamanje. Ngifonele njengamanje. Ngifonele right now as I'm speaking. Phone njengamanje as I'm talking right now. Ngifonele. Avela amanda bala ku screen. Avela amanda bala ku screen. Ngitsho wena idliso lomoya. Makhosi, siyabonga.